Sanibonani la kuwa nje uphakama, nibingelelo sifundo. Kubonakala umshovo eyijabulisa kominye yey'ndawo zokuy'jabulisa lapho khona ongekho khona igcwama elisha. Lapha nje eveza nje nabantu azwana nabo ngaphandle kwamagidangoma egcwama elisha kanye negcwama elisha. Abantu-ke abaphosela inselelo enkulu ukuthi kuhle khona ukuthi uy'khiphe uyoy'jabulisa ngaphandle kokuthi uze ube nalo muntu ohlezi unaye emsebenzini, ukushaya nje umoya ningalokhu naba ndawonye. Ngabe uthini nje umbono wakho nambukeli wethu? Ngabe kuyimpoqo yini ukuthi igidangoma lihlezi linalo mculo osuke ekucule naye? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa uku-like-a noku-subscribe-a. Ngiyabonga.